likaNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Okugcina uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyamdumisa-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siya enkonzweni yokugcina yosuku lwanamhlanje, inkonzo engunumber 4, uma-ke singayibali open session. La sonke besikade sikhuluma khona. Siyambonga uNkulunkulu ngobufakazi esibuzwile. Siyambonga ngazo zonke izinkulumo simnikeza udumo. Ngaphandle kwakhe ngabe bafowethu asilutho, kodwa kusenze sawutho. Ukhulume kakhulu kumfundisi uHlongwa uXolisile, waze wakhala inyembezi. Engikhulu ukuthi bengakhali yena yedwa, besikhala sonke ngoba ngempela senzelwe umusa. Uma kungaba yilona lo yalandela phela bekhona, usenze safanela besingafanele. Wasenza nje saqualifya besingaqualify ngempela. Khona abantu abangcono abebengangena bawenze lo msebenzi. Abanye bafundile, abanye bahlakaniphile ngokwemvelo, kodwa lithi izwi lenkosi ukwambulele iziwula wafihla kwabahlakaniphileyo. Ngempela nje uma usibuka sisonke sila, ziphi icebo zomhlaba, ziphi ihlakaniphi zomhlaba, azimazi nokuthi ukhona uNkulunkulu. Zitshela ngesayensi, zitshela yini lento ye-weather, kuthiwa yini? I-weather bani? Weather forecast. Hayi weather forecast. Lento leyo ukhuluma ukushintsha climate change, ufuna lelo ngiyabonga. Basitshela climate change, bayakhohlwa ukuthi ukhona oyenzayo, khona operatayo. Manje bona bayitshela ukuthi kuyazenzekela nje. Asazi-ke, kodwa simbonge uNkulunkulu kakhulu ukuthi uNkulunkulu osithandile wasibeka lapho esibeke khona. Amazulu ayababaza, ayababaza.
ukuthi akekho omunye esingamguqela ngoba uNkulunkulu oqonda ngezimo zonke. Ngiyacela ukuthi baba mabasa asikhulekela akhulekele izwi amise isandla bakubone baba ngoba nakhona seduze naye. Siyacela ukuthi sikhuleke sikhulekele izwi. Baba wethu sezulwini, siyabonga Baba, sizwile ilizwi lakho Nkulunkulu lingenile phakathi kwenhliziyo zethu. Nkulunkulu siyabonga ngakonke lokho usenzele khona ilangeni lanamhlanje, uzosihlanganisa phakathi kwale ndawo. Usebenze wena kazinto zonke, wena somandla, wehlisile umoya wakho ongcwele. Siyabonga ngakonke lokho usenzele khona, usihambele phambili nasinawe kazonke izinto Nkulunkulu wethu. Siyabonga esikhathini samanje ukuthi wena yiwe mdali wethu, yiwe mdali wezulu nemhlaba. Nkulunkulu wethu siyabonga. Jesu Kristu Nkosi. Amen. Ngenxa yokuthi mhlawumbe sibuyiselwe under pressure mase kungasepheleni khona abadinga ukukhulekela. Ngiyacela-ke siphume kwezethu zokuxhumana baba, siphume ngiqale nokukhulekela. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Babujani, indawo ngihlala cha angisho ukuthi ngizokutshela, angisho lo sekunamavidiyo amathathu, inkonzo yesithathu le made lazi abefundisi kade bekhuluma amathuba amaningi izojama lefoni ungayiboni ukuhlezi lapho. So kufanele uhlale lapha usulokhu umane uyijonga nje ukuthi isahamba yini. Manje kufanele ngabe uploadiwe, asikho isikhathi soku-upload. Ngiyabonga, hlala lapho ungasaba. Angazi noma uthatha ugcobo noma uthathani, kodwa hlala lapho ungasaba. Umusa bayibalisabe bayisusa liyakhushila. So ukuthi abafuni ukuhlala kade ngihlezi khona, uhlala kahle wena ungayisusi. Petro Oqala chapter 5 verse 4. Petro Oqala chapter 5 verse 4. Kuyakuthi nxa ibonakaliso umaluso omkhulu niyakuzuza umqhele wenkazimulo ongabonile. Umqhele wenkazimulo ongabonile. Sisithandazela ngithi. Okay. Ngiyakuthandazela. Nje sengigqoke lapha sengijentatha sithandazile. Siyayazi iqinga enkonzo zethu sinomalusi omkhulu obize abelusi. Bakhona abelusi abangabiziwe, bakhona abelusi ababiziwe. Bakhona abelusi abangebahle ngoba yena uthi ungumalusi omuhle. Kule nkonzo lethu yokugcina yosuku sokuqhubeka nokubukisisa izinto ezilindelwe ngumalusi omkhulu kithi. Ngoba kunalezi zinto azilindele, uhambile phambi kwethu ufuna sizibone. Ngaphambi kwelanje sibuke izinto eziwu-4. Sithe ukungenisa izimvu zakhe kuleli sango eliyinkosi uJesu. Sathi ulindele ukuthi siholele izimvu zakhe emadlelweni ahlanzi. Number 3, sathi ulindele ukuthi izimvu eziholwa nguwe zingesweli. Number 4, ulindele ukuthi izimvu eziholwa nguwe uma sezidlile uziholele noma uzise emanzini okuphumula. Sonke masidla sifuna ukwehlisa ukudla ngithi.
kanjalo-ke nazo izimvu mase zidlile zidinga amanzi esithe umoya ongcwele ukuze yehle kahle le nto sebeyidlile abantu izile. Sizoqhubeka-ke no-number 5. Ulindele ukuthi ubuyise umphefumulo walona loyo limele. Ngoba sikuthathe ku-23 ubuyise umphefumulo wakhe. So ulindele uNkulunkulu ukuthi thina njengabelusi masibuyise imphefumulo yabantu abalimele. Angathi umuntu elimele bese nawe uyamphusha umcindezelo. Ibandla noma indlu yokukhonza yangesonto ifana nesibhedlela. Akangathi umuntu elimele phakathi nesonto ephazamisa izinto ezimphazamisile afike umfundisi azomphazamisa futhi. Uzobalekelaphi? Ngoba uzela ezele ukuzolapheka, uzele ukuzosiphilisa. Yingakho-ke kubizwa ukuthi njengomelusi ulande ezulwini ukudla ozokunika izimvu ngoba lezimvu azifani. Kukhona ejabule okufuneka uyigcine ijabule, khona elimele okufuneka uyibophe amanqabu okulimala. Ngendlela ezihlukeneyo izwi kaNkulunkulu azokunika lona kungeke mhlambe izwi amazwi amaningi kodwa uzokukhuluma around lelo zwi bazophuma bonke abantu bethokozile. Kungabi bikho uzophuma elimele. Ngakho-ke wazi ukuthi okunye uNkulunkulu akulindele kuwe njengomelusi is to restore their souls. Ubuyise umphefumulo. NgesiZulu kangazi noma babelahlekelwe igama lokurestorisha, but ngesingisi is to restore one's soul. Kufanele ubuyise umphefumulo. Ngoba abazalwane balimala njengomalusi vuselela ithemba. Ngoba ithemba esihamba ngalo, ithemba esiphila ngalo. Ngethemba siyongena ezulwini. Kodwa masike salahlekelwa ithemba kusuke sekonakele. Masibheka amaHubo 22 verse 1 no2 no6 no7 sithola inkulumo eyayiprofetha umkhuleko kaJesu. Ithi uNkulunkulu wami ungishiyelane na? Bese lithi ukude namazwi okububula kwami nokusindiswa kwami. Verse 2 uNkulunkulu wami ngikhala emini kepha uphendule, nasebusuku ngingabi nakuthula. Umzalwane olimele uma ekhala kuNkulunkulu uzithole ngaphendulwa ngokulimele. Kudalwa yini umzalwane olimele angaphendulwa? Ngoba uphusha ukulimala kwakhe phambili, kanti kufanele ukulimala ukubeke ngemuva uze kuNkulunkulu unjalo. Bathina amadoda aseNinive mayikhala na? Ithi inkosi yakhona kube yilona lo yazile ukudla sibone ukuthi uNkulunkulu ngeke asizwele yini. So ekulimaleni kwakho musulethe ukulimala phambili, khala uNkulunkulu ukuthi ngifuna ukubona uNkulunkulu ngeke angizwele yini ngoba nginayo omunye uNkulunkulu. Athi uJehoshafathi asinayo omunye sibheke kuye, sibheke wena. So asingabuki kwezinye indawo, asifocuse kuJesu uqobo lwakhe ngoba uyena umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, the author and the finisher of our faith. So masibheke yena akukho kuzokwenzeka. Lithi-ke mangiphinda uNkulunkulu wami ngishiyelane na? Ukude namazwi okububula kwami nokusindiswa kwami. uNkulunkulu wami ngikhala emini kepha uphendule, nasebusuku ngingabi nakuthula. Verse 6 kepha mina ngiyimpethu angisiyo umuntu, ngisithuko sabantu, ngiyindelelo yabantu. Bonke abangibonayo bangixolodela, baphula imlomo, banike namakhanda, bathi zinikele kuJehova, makamsindise amkhulule njengokuba emthanda. Sonke ngiyakholwa sidlulile kulesi simo, mongakadluli usazodlula. Lapho abantu uzoba isithuko sabo, abantu bahlangane bahlukane ngawe, abantu bakholodele baze baphukula imlomo,
banike namakhanda. Basho njengoba basho kuJobe. Bathi uJobe wonile uNkulunkulu akazinikele. Wamthukuthelisa uNkulunkulu wathi bangani bakhe uJobe akakazone. Inini enonile nikhulume kabi ngoJobe nangami. So ke baze bathini lalithi la uverse 8 zinikele kuJehova makamsindise amkhulule njengokuba emthanda bayambhuqa. Ngathi uyikholwa wena. Yini wena uvelele ukuthi buka thina esingakholwa esihlabela amadlozi akusiveleli ukuthi nokuthi ilingo lezo ezizosusa wena ekhaleni ezizokulimaza emphefumulweni kubiza umele usike manje to restore that soul awuvuselele lo mphefumulo alibuyisa ithemba ngoba umsebenzi wethu ukubuyisa ithemba asibuyiseni ithemba kubantu ithemba lilahlekile ziningi izinto ezigijima ku social media ziningi ngendlela emangalisayo and mawungaphika ngazo ukhohlwe iBhayibheli uzohamba ngekhanda inyawo zibeke phezulu ukhohlwe ukuthi inyawo ezokuhamba ikhanda lihanjwa ngayo ngilinganise nje ngenye into eyenzeke ekhaya lethu lezinyanga ezidlule uma usekhaya lethu unikwe lo msebenzi onikwe yimina kufanele ufunde ukulala phansi abantu bonke basine bayilethele kuwena ngoba makungaya ngezinto engihlangabezana nazo ekhaya lethu bambalo mabekhona phakathi kwenu abangabe basalilida leli khaya lethu khona abantu abangithumelela izinto bayithatha ku-YouTube ku-TikTok wangisiza uNkulunkulu wathi into engaphezulu ka3 minutes ingayilaleli ingayibuki kurare kube khona into ku-YouTube less than 3 minutes so bangithumelela ngibuka ihloko laphansi omunye wafa uSujesu amkhombisa izulu amkhombisa isihogo angikwazi ukuyibuka ngoba above 3 minutes ngimiyeke lo muntu ungasho lutho abhize ethumelele izinto ayingithulele uthe esuka wayekhuluma amagama abuhlungu wathi wena umthetho wakho uphakeme awufuni ukusiza abanye abantu ngikunika izinto othi uyifake egroupini awufuni ukuzifaka uphakeme ubheke esikhogweni wena wangisho akukho kwakuyinhlamba cha kodwa nje wangisho wathela uthe seqedile ubhala isingisi usho ukuthi wale enhla ngisazi noma koLimpopo noma kubani usho ukuthi izulu sakasekho right usiseqedile bese ngiphendula ngesingisi ngathi Jesus Christ is Lord. What did I say to you? Why are you saying these words to me? Ngase ngiyathula yazi ngathula futhi ngayidlulela ngeze ukuthi umoya omnandi ngempela ngathini kuye ngoba naye akaze asho ukuthi lokho engishotha ngalezinto bathi la iphendula khona wathi ngiyaxolisa waxolisa ngase ngiyaphendula ngathi your apology is accepted ngayithulela futhi amshisa amateki akalastanga waphuma hamba ngibonani mina ke ayikho into engayisho akukho engibonile so kunezimo ezibuza ukuthi uma umntwana kaNkulunkulu kukhonzeni ufana ungaziphendula uziphendule uma uziphendulile uphendule nje lokhu uNkulunkulu azokwenza ukuthi akuhumushe yena bese bona iphutha la kodwa wengithi ngiphakeme nje enje ngifuna ukufaka eshonke into ayishoyo ngaphendula ngathini ngangithembi ngoba konke bekufaka ngithulele angikaze ngisho so ayisiyabona iphutha la waxolisa angihluphanga futhi ngathi ngiyaxolela ngayithulela kodwa mangazi ukuthi ngeke asahlala akahlalanga kuphela so bayazikhulumela yonke into abayithandayo abantu kimi mangingayibala nje bazidilikele yazi ngiphendule ngithini isikhathi ngibhale igama elilodwa ngithi ngiyaxolisa bale nje ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ngiyaxolisa bese ngiyathula khona isisho sesingisi angisho ukuthi laba bantu bayizilima but lesi sisho sikufundisa ukuthi ungakhulumi noma yini sithi don't argue with the fool because people might not see the difference
So manje uma uhlanya luza kuwe lixoxa nawe usuyaliphenduka bazothi nababukayo nihlanya nobabili. Kodwa manje lodwa uhlanya uyazithulela nje ulibuke bese ubukayo athi uyahlanya lo akahlanyi lo. Manje yini ongayiphikisana nomuntu ongeke ningaphuma ekhaya lodwa naye? Ngizophikisana ngithini nomuntu wasesihogweni ingekho esihogweni? Funa ngivele ngimyeke ngithule ngoba uNkulunkulu angifundisa into eyodwa wathi uyosuka ukhuluma into bese kufanele ukuthi ngiyenze njengoNkulunkulu ngoba izwi lami lithi ukuphuma emlonyeni wakho kufanele ngikwenze. So ufuna ukuzibambe uthule. Ngingakubala izinto engizenzeke ekhaya lethu ngizithulele ngishule. So ke kubizwa ukuthi ke uma ungumntwana kaNkulunkulu uzikhumbule ukuthi uyimpethu awusiyi umuntu, uyisithuko sabantu, uyindelelo yabantu ngoba noJesu umalusi wethu omkhulu wadlula lapho. Yena-ke ngoba uNkulunkulu wayenane advantage babe sebethi bahlanganyela ukumbamba vele anyamalale aqhamuke eqhamuka lapha. Thina kasikwazi ukwenza lokho kodwa uthi singakhathazeki usiyophendula sithini phakathi kwabantu ngoba umoya ongcwele uyosifundisa okufanele sikusho. Kufana nalento engikhumbulayo omunye umzalwane omunye wabavangeli bethu wayihlaselwa ngokuvunywa kwezono. Uphendula uthini? Uthi yini wena ekukhathazayo ngoba ngivume ezami izono. Khathazayo ngempela wena. Angivume ezakho ngivume ezami. Uyayibona lento leyo ukuthi ihlakaniphe kangakanani? Yini lento engikhathazayo lo muntu ngoba ngivume zakho. Ezakho angizazi ngivume zakho. Futhi lezo ongazazi wena. So ke asifunde ukuzazi ukuthi njengabantwana bakaNkulunkulu siziwula emhlabeni ngokomhlaba kodwa sihlakaniphile ezulwini. Athi uNkulunkulu 2 Samuel chapter 14 verse 14 lithi sinjengamanzi achithwe emhlabathini angena kuqoqa. Kodwa uNkulunkulu akachithi ukuphila. Wenza ukuthi umxoshwa angabe umxoshwa kuyena. So bazosixosha emhlabeni. Bazosho yonke into abayifunayo emhlabeni. Balumlomo wakho uzithulele. Bazosho bese besho nje umama uZonda athi nimzwile ukuthi uthini. Uthi abekho abefundisi. Emafakatini uyenda umfundisi. Usabuka uzisho wathi bamkhombe entabeni. Phela ungwase entabeni bebesho yena. Bagcina besho njalo. Ngiyakhumbula nami isanda ukuqala la. Hayi kakhulu mhlawumbe usowofoyethe. Ungixoxa lo munye uthi babehlangene abafana bexoxa bebala befundisa aba-12 ukuthi bababala ngalinde ethi bazoke bakubale nawo. Hayi abangakubali njengoba beqeda sengibuza ukuthi banje kodwa hayi ngeke lo ikhonzela inkosi lo akanankingi. Bayakwazi abantu phandle. So bayasazi bafowethu nithi izwi lenkosi abantu mabasazi ukuthi zikhonzi zikaKristu nabaphathi bemfihlakalo zikaNkulunkulu. Yaziwa ukuthi imfihlakalo kaNkulunkulu ifunwa kuwe ngoba wena ukhonza uKristu. Singabalwa kanye nawe. Asiqhubekeke nalelizwi. Verse 6. Amahubo 22. Kepha mina ngiyimpethu angisiyo umuntu, ngisithuko sabantu, ngiyindelelo yabantu bonke abangibonayo bangikholodela. Baphukula imilomo. Banikina amakhanda bathi sinikele kuJehova makamsindisa amkhulule njengokuba emthanda. Let him deliver him since he delights in him. Ulindelekile njengomelusi ukwenza izwi esilithola kumahubo 51 verse 12. La uthi uma usulimele noma umzalwane khumbula sikhuluma ngokuthi ubuyisa umphefumulo wakho. Umzalwane uthi verse 12 buyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yakho ungiphase ngomoya ovumayo. Umzalwane ngikuthanda mphase ngomoya ovumayo ubuyise ukuthokoza kwensindiso yakho. Kulula ke ukubuyisa umuntu olimele. Kulula ngendlela emangalisayo. Number 1 ngene ecathulweni zakhe ukhumbule ukuthi ulinyazwe yini.
enye into enomali ke le noma sadlulela ukho sikunikeza training ukuthi noma ubani if ufuna ukuthenga inhliziyo yakhe ngena kuye uthi house banibani yazi lento yenzila ikho wrong nami nguwe bengayenza kube kuthotha ukuqala ukhona uvumelana nami la ukuthi I was right usumqedileke ngomwinile umuntu mbuyise kwena yazi sibanibani yabona le nami ngiyacabanga ukuthi ngiwuwe ngicabanga njengawe bengizokwenza nje akalinaki lelo ukuthi ngicabanga njengawe ukuthi uyazikhipha kuyena ngoba ucabangi njengaye lethizwayo uzokuyakuwe umuntu nakalento efithakele yazi ngiyabona sibanibani ngiwuwe ngiyabona yabona ngicabanga njengawe impela nami ngabe ngenzeni usheshise kanti uyazikhava ngoba uma uwuwe ucabanga njengaye kuzowenza njengaye exactly kodwa manje ngoba uzumkhiphe akacabanga ukuthi ungakuyena kusuthi kodwa manje ngeke kusize kungathi ngeke kukusize ngena kuwe ngeke kusize ukucabanga kanje ngoba phela thina singabantwana bakaNkulunkulu mkhumbuze number 1 ngena kuyena number 2 mkhumbuze ukuthi ubani ngokwasezulwini hayi ngeke kungawelapha ukuphefumula uyazi wangisiza yazi lokho usathane sekudlane ngami ayithi usumvula amehlo usathane kade anqotho thina singabantwana bakaNkulunkulu so yiba umzalwane okwazi ukurestorisha umphefumulo omunye umzalwane into eyenziwe uNkulunkulu njengomani usomuhle into eyenziwe uJesu njengomani usomuhle ubuyisa umphefumulo wakhe seniyalizwa leli verse manje so asifundeke ukubuyisa imphefumulo yabantu njengomalusi ukudotshelwe ukubuyisa imphefumulo yabantu ezinye zezinto obekuyizandla wabekelwa khona uthi Isaiah 61 verse 1 umoya wenkosi uJehova uphezu kwami ngokuba uJehova ungidobile ukuba ngishumele indaba ezinhle kwabathothisiweyo so wena awukwazi ukuya ngiyalinganisa sithi umuntu osemkhukhwini uthothisiwe akanayo indlu uhlala endlini ngathayela fika wena udonsa uthayi wakho athi mayithi hlala uthaya ngizohlala uphakeme nje uyapi la ukuze udonsa umuntu othothisiwe usubona mhlawumbe ubungaboni thatha uthayi wakho ushiye lapha ufike uwuwe nje athi mekunika isihlalo noma besiphothi singcolile sidinga ukusulwa yena akasiboni ngoba amehlo akhe awasaboni ngoba vele la ihlezi khona kugcolile hlala abesethi hawu yazi ubani baye bafika la banqaba ngibanikisa adawazi wena usuwenza into angayenzanga usumthekile njalo uhlale uthuke akulethele iglasi ngathanda ukuphuza amanzi noma ubungawafuni ulwela ukuthi uyamukelile into evela kuyena ekuyangihlizeni enhlavume athi makulethele uyibona iglasi ukuthi ingcolile uthandaze uwaphuze ungaphalazi okusiyanyanya fihla ngenhliziyo useyabuka ukuthi usibanibani wanqaba amanzana lona kawanqaba yonke into ozoyikhuluma uzoyenza ngoba usumwenile sihlusho ukuphakama athi umuntu bakunika into hayi mina ngikudli lokho uthi akakuthathephi ozokudla ngoba uyambona uyahlupheka akuthathephi ngempela ozokudla yikho abantu singabawini uthina umsebenzi wethu ukuvuselela umoya womuntu lithi-ke lelizwi umoya wenkosi uJehova uphezu kwami ngokuba uJehova ungidobile ukuba ngishumele indaba ezinhle kwabathothisiweyo ungithumele ukubopha abanhliziyo ezaphukileyo nokumemezela ukukhululwa kwabathunjwa nokuvela kwezibopho nokuvulela kweziboshwa etilongweni into esibizelwe leyo sidotshele ukuvulela iboshwa etilongweni ukubiza ukuthi ube umgadi wetilongo bani ujail keeper kuthiwa yini umdinizibosho so ke kwelikamoya baboshiwe abantu mabeboshiwe yiba wena umdinizibosho ozobakhulula ngamanye amagama ube njengabo phela uzudla isona athi uPaul umGreek ngumGreek umRoma ngumRoma ukuze bazuze ukwazi ukuzuza umuntu ungekho kuyena kodwa kusho lokho ukuthi ilizona umuntu azidlayo kodwa akaku-understand ukuthi isimo sakhe uyasibona uyasazi abalalelile inkonzo yawo maphumulo omngcwabo ngesikhathi ngiqala
ngangingabatheki ngangisho into eyenzeka kodwa yayenza ukuthi ngibe njani ngibe yi-level now thina ngiyakwazi ukushonela umama wangishiya umama ngabusha ubuhlungu engabuzwayo bekwenzakalani kubona yazi lo muntu uyayazi uyayizwa lento esizwa sengibathengile sebengakumili sengiqedile so uma ungafunda lezo zinto kuthiwa i-communication izinto zokudonsa umuntu abengakuwe ngena kuye eqala khona uzokwazi ukumtabuka nangu umuntu umuka nomfula umuntu uma emuka nomfula uzomsindisa kanjani ungezungena emfuleni nawe ngesathi ungena emfuleni uzomuka naye kodwa wena ubungemuki ngoba uyolanda yena ngoba uma ungayi la ekhona uzokushiya imuka na uNkulunkulu ukuthathe usheshe kodwa ukudla ukomkhipha uzomkhipha kanjani umuntu ungeke emfuleni kuyinhlanzi zomaphandle umdobe so asifunde lento befundisa umuntu mayenza nenkinga kuwena ngena kuyo leyo nkinga uyi-understand uma ungayi-understand futhi mbuze uzokutshela mbuze uzuyizwe kahle uma iphendula into ongayazi ngoba uzothi esiwathi yazi lona kangilalele udlala ngesikhathi sami akudikile mhlawumbe angakudikile ngomlomo afana nofuda vele avale uyakhuluma ayithulele nje uyakhuluma uzuthi yazi ngiyaxolisa abese yabuye kanti uvalile khona lento omcasule ngayo so myeka kuvulele ungene ube naye usiyamthwala uphuma naye endlini urestorishe umphefumulo womuntu okay ngifuna ukuphinda leli verse ngoba khona enye into engicabanga ukuthi iyavela umoya wenkosi uJehova uphezu kwami ngoba uJehova ungijobile ukuba ngishumayele indaba ezinhle kwabathotshisiweyo ungithumela ukubopha abanhliziyo ezaphukileyo nokumemezela ukukhululwa kwabathunjwa nokuvulelwa kweziboshwa etilongo ngimemezela unyaka womusa kaJehova nosuku lokuphindisela lukaNkulunkulu wethu ngiduduze bonke abalilayo into ayembulile la uNkulunkulu imangalile kuverse 2 ngangijwayele ukuzwa befundisa ingakakholwa mangithiwe ngiqondana naye kwi-TV noma kuphi ethi unyaka ozayo unyaka wempumelelo unyaka ozayo unyaka wokuthi nenibeze beprofetha unyaka kodwa bese uyakhohlwa uma uyophela kungazange kube njalo ukuthi uyombuza ndoda wathi unyaka wempumelelo mina kaze ngiphumelele umthetho wabo balandela lelizwi kodwa balisebenzisa kabi nami bengingakuthandi lokho kodwa uNkulunkulu kwambule ngenye indlela imemezela unyaka womusa kaJehova nosuku lokuphindisela lukaNkulunkulu wethu ngiduduze bonke abalilayo ake usikhona uzongizwa ukuthi ngithini ake si-understande uMalaki chapter 4 verse 1 angazi noma verse 2 kodwa ngiyakwazi ukusho lithi izwi lenkosi luyeza usuku oluvutha njengeziko bonke abaziqhenyayo nabenza ububi lizobashisa ngabasheni phandle nakathi bese luthi kepha kinina enenza ukulunga kuyophuma ilanga elinokuphilisa emaphikweni akho nitshekule njengamathole esibani uma uyilalelisisa lento usuku olulodwa kodwa luhlukene phakathi so kwababi luzovutha njengeziko kwabalungileyo luzoba nokuphilisa but it's the one and the same day yile nto engengayithinta ukuthi uma ukholo uhamba ngobungcwele libalele awusho wena ngendlela asha ngayo ngakhona kodwa kube kuyini ilanga elilodwa lithi ke lana ngibuyela ngeke verse kufanele understand uze nilizwe ufuna ngiqale la uthi uverse 2 ngimemezela unyaka womusa kaJehova nosuku lokuphindisela lukaNkulunkulu wethu ngiduduze bonke abalilayo uNkulunkulu ubeka amandla olimini lwethu kuseyiprocess yokuvusa umoya olahlekile urestorisha isoul umtshela umuntu uhlalela la uma wenza izwi likaNkulunkulu lilalela uzobona lo nyaka ozoqala unyaka womusa kuwe iproblem yalaba bantu baprofethela izwe lonke kuthiwa unyaka womusa unyaka wokuthi it's not like that unyaka womusa
kulokhuluma naye ngoba uNkulunkulu uzokwenza izwi lakho. Kodwa kulo munye ngeke kube unyaka womusa. Ngoba uNkulunkulu wenza izwi silikhulumayo. So ngenhloso yokurestorisha umphefumulo womuntu, mtshela into ezipositive. Kodwa futhi azozenza uNkulunkulu. Awuzoyikhuluma ebandleni. Ngoba nje ukuthi unyaka omuhle, unyaka wempumelelo, umuntu uzolahlekelwa indoda yakhe kulonyaka. Awakhumbula amazwi akho. Athi impumelelo kuphi? So akuwona amazwi kanoma ubani, kodwa yizwi lomuntu obuyisa umphefumulo wakhe, owakhuluma njengendoda kaNkulunkulu. Ngathi indoda kaNkulunkulu ngifana nabesifazane, kuthiwa babe ngamadoda ekholweni. So ukhuluma njengendoda kaNkulunkulu ezolenza kulo muntu. Sekuyikhashana ngimilela ngisho ngithi uNkulunkulu uyalenza izwi engikukhulumayo. Njoba ngeke ngasho ngathi ngizoya komunye umuntu wathi ungayi lo ngale ngoba uzofika ushinto bese kufanele ukuthi ngiyenze ngoba egcina izwi lakho ukuthi into engiyikhulumayo uzoyenza. So yikho ke kufanele masibuyisa imphefumulo yabantu sikhuluma izinto ezipositive ngokukholwa nokwazi ukuthi uNkulunkulu uzoyenza into engiyishoyo. Kodwa ngizokhuluma kubantu abaningi ngithi unyaka 2025 unyaka wempumelelo ngiqamba amanga. Kwabanye akubona unyaka wempumelelo. Kodwa kulo engibhekene naye njengomelusi ngimakha ngimvusa uzokwenzeka unyaka wempumelelo ngiqede lapho ngiyomkhulekela sengingedwa. Nkosi yenza izwi lakho sengimzwile sengishilo kusibani ngathi. Zibonakalisa ukuthi ngihamba nawe ulifakazele izwi lami. Uyakwenza uNkulunkulu. Ngithemba sine-understand manje. Ubuyisa umphefumulo womuntu. Asidluleke kulesi sihloko. Siye ku number 6. Yini elindele umalusi kubelusi bakhe na? Ulindele ukuthi umholele ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Ithanda ukushuba. Ulindele ukuthi umholele ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe uJesu Kristu. Hayi lakho. So manje ke umuntu noma imvu njengomalusi iholele ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Ngenxa yokuthi lo muntu usethe ungumntwana kaNkulunkulu. Ngiholele ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Ngenxa ukuthi usezimise ngomntwana kaNkulunkulu. Kunezinto ezenziwe uNkulunkulu ngenxa yegama lakhe. Kunezinto noma ngabe akafuni ukuzenza uyaphoqeleka ukuthi azenze ngenxa yegama lakhe. Sengiyangizwa manje. Igama lakhe uhlonipha ngalendlela le. So ngenxa yegama lakhe lemvu kaNkulunkulu iholele izindleleni zokulunga. Mase kwafika umuntu ebandleni wathi ngamukela uJesu, wamkhulekisa, wamamukela, umsebenzi wakho umholele endleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Ngoba uma ungakwenzanga lokho uzothukeka uNkulunkulu nomsebenzi wakho wenzayo nawe uqobo uzothukeka. Phela lapha kuyadlalwa ngabantu lapha. Akusalunganga usekhuluma into negative ngawe. Kanti uhlulwe wena ukumnaka ngenxa yegama lakhe uJesu. Ngenxa yokuthi lo muntu usethe usindisiwe, uhlanze ngegazi lenkosi, mholele ezindleleni zokulunga. Ungasamyeka sekumsebenzi wakho. Ngoba ukwenza lokho ngenxa yegama lenkosi uJesu. Njengoba ngishilo kunezinto ezenziwe uNkulunkulu ngenxa yegama lakhe. Fanele sizibheke sizibuke. Nangenxa legama lendodana yakhe. So ke wena nami ukhona umusa esiwenzele uNkulunkulu ngenxa yegama lakhe. Isingawudeserve. Ngenxa yokuthi sime pulpit sishumayeza abantu. uNkulunkulu aprotect igama lakhe. Athi ngizombanisha later lo. Kodwa angikwenzi. Lento kade shiwo mfundisi uMthengu la. Ngibonele lensizwe yendebe. Ithe ikhuleka abantu basini. Kodwa uvuke empitweni. Ngathi nizwile lo. Wayekwenza uNkulunkulu ngenxa yegama lakhe. Ukuba kasizakalanga wezodinasha esikhogweni. Yikho uJesu ethi bayothi lapha ku Matthew chapter 7 verse 21 and 22. Asishumayelanga ngegama lakho nawe. Saprofeta ngegama lakho athi angizange nginazi.
ngoba wakwenza abakushoyo ngenxa yegama lakhe. Kunomuntu owayishumayela ekholwa, wawa waphuza utshwala, wahlala kwithaveni eyiphuzela utshwala. Yagula ingane yala ekhaya, yagijinyiswa enyangeni, yagijinyiswa endaweni eyiningi. Wezwa, wayihlalela, wayithulela, wayiphuzela utshwala. Thengeni ilanga bebuya, beyisela bebeyisekhona, bamfica ukhona. Wemama, elethela le ngane yakho. Wayiletha, wathi, ngegama likaJesu, phila manje. Avele yaphila, kusho isidaba sidabiwe. Ngenxa yegama lakhe. Yikho-ke uJesu ungajabuli ukuthi imoya ngithobele. Jabulelani nje amagama alotshiwe ezulwini, ngoba manje ngalotshiwe usebenzisa igama lakhe lizosebenza. Aqeda kufaka isihogweni. Esibuke lawo mavesi, zintathu izinto ezisezweni azenzayo uNkulunkulu ngenxa yegama lakhe. Vula indlebe. Uyathethelelwa ukona ngenxa yegama lakhe. Kunesono kusenze na ubonke ngengithethelele, kodwa ngenxa yegama lakhe abese yakuthethelela. Ikubo 25 verse 11. Ngenxa yegama lakho Jehova ngithethelele ukona kwami ngokuba kukhulu. Ngenxa yegama lakho Jehova ngithethelele ukona kwami ngokuba kukhulu. Siyamukela umfundisi Makhunga. Siyahlonipheka, siyabonga manje, siyabonga. Yazi abefundisi babili qhamuka nje kuyisibusiso esikhulu. So-ke uNkulunkulu uyakuthethelela isono, eprotect igama lakhe. Ingakho kufanele singazibongi, singazincomi, sibone umusa kaNkulunkulu, ngoba uyibonga uyincome kanti ubenzela igama lakhe aqeda afaka isihogweni. Number 2, uyakholwa uNkulunkulu ngenxa yegama lakhe. Akhole life ukukholela khona ngenxa yegama lakhe. Uthi umpostoli Paul, kukhona abanye abashumayela uKristu ngomona bethi bazomzwisa ubuhlungu ngoba ngiboshiwe. Khona abamshumayela uKristu ngeqiniso, ethi akunandaba ukuthi ushunyayelwe kanjani, ekugcineni kwakho konke ushunyayeliwe. Noma ushumayele ngomona, noma ushumayele ngesimini. But the fact is, Christ has been preached. So ngaba amagama ukushumayela akulutho. Ngiyakhumbula ngisanda uqala ukushumayela, ngi-understand le nto. Yazi lo msebenzi lo. Umsebenzi wegebengu ngesinye isikhathi. Yazi umsebenzi wegebengu ukushumayela. Ukuthi ngoba ezinye vele ziyakwenza. Abuka ngawuthola umsebenzi eshayekile, ahlangene nanangu siyabonga. Athenga i-keyboard, asambe semandeni somisitene. Akazi lutho lo muntu afika misitene, avula iBhayibheli athi 1212, organize abadumisa abambalwa ishi inkonzo iqede abize imali. Abayithela abazali bezele imali isigebengu lezi. Akekho zombuzo ukuthi awuloba uthi umfundisi usukaphi. Muphi umfundisi esingamfonela simbuza ukuthi uyakwazi. Ubani okwenza leyo nto? Ukhona? Uzovuthwa ngendlela. Eshumayela uvuthwe ngendlela. Lothi umuzwa ayeshumayela eqeqebu. Kodwa imali njani ihamba phambili. Ngoba phela umsebenzi bewufune ngawutholi. Wavumelana noSiyabonga bodlala ikeyboard. Yabona umsebenzi wegebengu lo. So kufanele thina ke sibiziwe njengabelusi sihluke kulaba bantu. Kube khona umahluko. Yikho ke sebefikela befunda khona ukuyisa umuntu mayikhulekela. Uzebonana ukuthi unamandla. Ahamba enyangeni. Afika umuntu aqhubeke phansi. Ngake ngalalela ayimaningi ama-VN kusanda ukufika i-COVID. Ngangalalela enye i-VN abantu bedayiselana umuthi. Ithi lensizwa lena noshumayela ngapha eshoko. Manje ngidinga into ezongisiza ngithola imali. Ithi inyanga wona malini? Hayi ngifunela ko 5,000 abantu udlala ngami. Ngifuna into la ko 5,000.
mina ngakunikeza into eko-15 into ezokusiza hayi akhale lona hayi phela ngisandoqala manje ngifuna lokho okuncane nje okuzokwenza ukuthi bayithele imali hayi kulungile ngiyofika usamtshela nganginanokukhulu kabi mina $500,000 ubeka imvuselelo uyilalele ekhaya nentombi yakho ikusebenzele le mali hawu kanjani imali leyichazayo le nto le ngamangala nawe ngizomangala nje hambe ngigijima-ke ngiyaxolisa ukuthi ematendeni ngoba nami ngiyisebenzisile uzolazi kanjani eli-right neli-wrong lokho okubiza $500,000 uyaduplicate-eka wena ukuba njengoba ngimile ngishumayela la kumina ngizilalele lapha ekhaya ngizoshumayela ngiqede ngibiza imali nithele akukho lutho engizobona ukuthi angimini umoya lo ashumayela umuntu akekho mhlawumbe ulele nentombazane ikipiteke la izobe siyalethwa le mali ubuthwele ukhiphe $500,000 ziyashiyana lezi zinto eziney'gaba washo khona lapho hayi mina nginenyakanyaka uzoyihlalela ekhaya hambe yoshumayela le nto yakho kodwa ngifuna $500,000 imkhuba-ke laphandle so-ke manje kulula-ke uma ukhonza uNkulunkulu ngeqiniso yazi kulula ngani sengizomtshela ifihla ngayikhuluma noNkulunkulu ozoyibona nje iqhubeka ngathi mina Nkosi ngithembekile kuwe angithwele abantu bazobona ngani ukuthi othembelekile kuwe ungcono kunothwele na Nkosi kusho ukuthi uzonginika lezi zinto abazitholayo beyinika uSathane mina ngiyinika wena ngoba kufanele ube nomahluko kufanele ahlupheke umfundisi osebenzela wena ngeqiniso ahlule umfundisi kaSathane othwele ayisebenzisa lezi zinto utshela uNkulunkulu ngokuthembeka kwakho uyakwazi ukuthi uzokwenzela into oyifunayo singahlupheki bafowethu sihlula befundisi abathwele singathwele uNkulunkulu wethu uthi igolide nesiliva lingelapho indaba sihlule yibona sikwesikhathi silala singadlile bona mabekwazi ukuvele babe nomuthi obazothi mabethi isikhathi sokunikela wonke umuntu nongenayo ayitsheleke mfuthu amtshele $500 akatsheleke encane akatsheleke encane ngoba le demon lakhe liyanifuna nizothela imali kufanele nizoyithela session eyodwa uphuma no$10,000 kade ngenawo lo behlale bebamba imvuselelo bayibamba kanjani ngoNosi October nje November uzoyibona imvuselelo kufuneka imali kaKhisimusi ekhaya ihlezi la kwazalwa bayacalculate uzinake imvuselelo zangakini ziningi ngiyakutshela-ke umuntu ongayazi so-ke lokho kubiza ukuthi senze njani bazalwane simsebenzele uNkulunkulu ngokuthembeka futhi simtshele Nkosi ngahlupheka ngikukhonza kanje yini eyinkinga phakathi kwami nawe ufuna ngiyilungise musukhomplayini awukhompleyini uma usho njalo uziyazilahla Nkosi ngitshele ngoneni yini ufuneka ngilungise siphi isono ufanele ngisivume angikwazi ukuhlula umuntu ongakholwa mina umuntu othwele ngingathwele unemoto anginamoto mina gibela amatekisi ngiyokhonzisa ngesonto hayi bafowethu kahleni ninoNkulunkulu ophilayo engathi ngivula amanye amehlo khuluma noNkulunkulu wakho ngoba makuhlula ukukhuluma nawe uzohamba uyothwala uzohamba uyothwala usugcina isikhokweni kanti kufanele uyezulwini akademonstrate ngawe ukuthi igolide nesiliva lingelakho ushile ezweni lakho wena akakusebenzise njengomfundisi ademonstrate ngawe ukuthi owami umfundisi akahlupheki engazange ayobamba ulayini nenyanga ngoba inkinga lapho uSathane uyakudalula yena futhi kunabefundisi la engibaziyo uxoxa abazalwane uxoxa nabantu bezwe awungangitsheli ngumfundisi ubani sahlangana naye enyangeni yomhlaba yalengayo wayengangibone ngamazi omunye hayi wambona umfumbathisa imali athi awungibonanga yes bambala kodwa sesiyakwazi ngoba wenze njani ufumbathisiwe wakhuluma
imali ayiwuvali umlomo womuntu. So asihambeni ngokuthembeka bazosazi. Bayasazi, bayalazi idwala lethu ukuthi alifani nedwala labo. So asibambeleni kuJesu, sinomalusi omkhulu ozosinika umvuso. Bazobe sebehlulelwa yithina ngale kwethuna sibakhombisa khona. So bekuyakhola ngenxa yegama lakhe. Yilelo lelihubo 23 verse 3b, kuthiwa ngikholwa ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Mhlawumbe ukufunda ungalinaki. Kunezinto azenza for his name's sake. Okugcina uyakhola akuqondise, sekungena igama lokuqondisa ngenxa yegama lakhe. Amahubo 31 verse 3, ukuba wena uyidwala lami nenqaba yami, ngenxa yegama lakho uyangihola ungiqondise. Bayakhola kwela uzolimala khona, kodwa uyaqondisa ngenxa yegama lakho. Now thina njengabelusi-ke ababizwe umelusi omkhulu, kufanele si-understande ukuthi ngenxa yokuthi lo mzalwane sibiza ngomntwana kaNkulunkulu, I must go all out and help him or her. Msize ngenxa yegama lakhe asebizwe ngalo. Ngoba uma ungamsizi sizothukeka sonke, uthi nabona amabandla asindisiwe, niyabona ukuthi enzani, buka umfundisi osindisile. Dono ngabe ungakholwa, ngoba behlale besho. Bathi abantu abangakholwa bayaphuzisana utshwala, bayatshelekana ugwaya amaluzi, ababangilutho. Okholwayo ungoqo uyafihla kancishana. Ngoba sinjani asisekelane. So masisekelaneni ngoba ngenxa yegama lakhe. Njengoba lusobiziwe ngumalusi omkhulu, lezi zinto kufanele futhi kumelwe ukuthi uzenze, it's a must. So ke besikhuluma ke thina ngephuzu number 6 ukuthi ulindele wena umhole umzalwane, umholele endleleni zokulunga. Uma ke uhola, ungumholi, uhamba phambi kwabantu, babuka kuwe ngoba wenze njani, uyabahola. Ungakhohlwa ke ukuthi umuntu olandela wena akaboni ubuso bakho, akayiboni ifront yakho, ubuka ububi bakho, ubuke ngemuva lakho ngoba uyakulandela. Ngake ngayixoxa ngathi sifundiswa esikoleni lesengangifunda kuso, kwakhulunywa ngenkawu ukuthi inkawu mayisegatsheni eliphezulu, ezingaphansi zibukane mazibuka inkawu, zibuke ngemuva layo, leli elingelihle ingemuva lenkawu. Okungukuthi njengomfundisi, njengomelusi, yodwa into abayibonayo kuwe abazalwane izici zakho, ababona ubuhle bakho ngoba ubheke phezulu kuNkulunkulu. Nabo babheka uNkulunkulu kodwa babuka wena. Ngenxa yokuthi ungaphezulu babuka ingemuva lakho noma ingaphansi lakho. Ingaphansi lakho alilihle alithandwa umuntu, yikho ugqoka nje wenza sure ukuthi uyagqoka. So mawuleader nje wokwazi ukuthi zokuhamba phambili, abantu ngisho ungakhipha insilashi bafethu asenzeni ukuthi abakubona uyikhipha uthukuthele noma uyahleka noma unjani. Into abayaziyo nje ukubeka amabala ngoba bafulathele, and kufanele ubalide uhambe phambili. Ubalide ube usho ukuthi banjani bayakulandela ngoba uzohamba kanti usuhamba wedwa, sekungena abanye phakathi kwakho nabo babaphambula babaholela kwenye indawo. Uthi-ke uJesu John 10 verse 3-4, umlindisango uyamvulela lo nezimvu ziyalizwa izwi lakhe, ubize ezakhe izimvu ngamagama aziholele phandle. Ubize ezakhe izimvu ngamagama aziholele phandle. Nxa esezikhiphile ezakhe zonke, uhamba phambi kwazo izimvu zimlandele ngoba zilazi izwi lakhe. Bayakulandela yini abantu baholayo? Bayakulandela noma wena udinga usubalalela. Bayashintsha phela abantu. Uze umfundisi usekhuluma enye language, kade ethi ugqoka izingubo ezimpentshana kuyisona, ukuthwala ekhanda kufuneka sithwale emakhanda, esuka hayi ingane manje azisashadi ngoba lokhu zithwele ngathi usuka omakoti, asishaye ingubo emfushane.
usehlulwe umhlamba welusile, ubehamba phambili bamtshenelela ke umfundisi, thina senze nje uma uqhubeka uzohamba wedwa. Aboka imali abamnika yona yomnikelo ajika athengise ngeqiniso. Singathengisi ngeqiniso. Iqiniso uJesu, indlela neqiniso nokuphila, kodwa masithenge iqiniso. Ungabi nandaba ngokwalokhu ukuphila. uNkulunkulu uzokondla. uNkulunkulu ayengakuyeka uhlupheke. Sengikunikele neqhinga lokuthi uthi Inkosi mangihlukane ngingafani nabantu abathwele. Yini ngihlule umuntu othwele mina ngingathwele, ithwele wena. Uvumelane. Uzokutshela ukuthi uvumelane bese ilungisa lento edatha vume abese kunika imali. Akunike uhlukane nabanye abantu. Singaba befundisa abahluphekayo. uNkulunkulu wethu ucelile. Niyibona lona? Challenge uNkulunkulu. Kodwa uyamukela i-challenge yakhe mayithi ngenxa yokuthi nokuthi nje wena ngeke kwenzele lento oyifunayo. And ngeke akwenzele ilungise leyo. So singabantu esifuna sihlale sizihlola phambi kaNkulunkulu, sizifuwa. Uthi ke xa esezikhiphile zakhe umalusi zonke uhamba phambi kwazo, izimvu zemlandele ngokuba zilazi izwi lakhe. Yiba isibonelo uhambe phambi kwazo. Ngike ngayithinta ngathi ngeke umuntu abe isibonelo emvuyini. Ukubiza ukuthi ube yimvu ukuze ube isibonelo emvuyini. Mawumuntu ngeke imvibonele wena. So asibe ngizibonelo. Uthi kumpostoli uPetru, 1 Peter chapter 5 verse 3, yalusana umhlambi kaNkulunkulu kungabi njengabazenza amakhosi phezulu kwamabandla enabelwe wona, kodwa nibe izibonelo zomhlambi. Uyisibonelo yini somhlambi? Indlela ogqoka ngayo uyise isibonelo somhlambi. Yazi ukuthi izinto ezincane ongazinakile kuyinkinga ngomkhulu uma ungamile kahle phambi kaNkulunkulu. Inkalankala ihamba itsheke, izale izingane ezihamba zitshekile. Yazi kunezinto esengizinotisile la kunini. Sengikhuluma nabantu abasekhaya ezwini, yazi lakhona abangeke ekhaya ezwi. Abefundisi bamabandla ahlukene bakhona. Yazi ukuthi khona abantu engibezwayo abanye sebethandazisa okwabo. Nikeni manake kodwa. Anazi. Ngijwayele ukuthi ngithi Inkosi uJesu ephilayo. Sebebaningi abantu bathi ophilayo. Ngiyazazi ngiyakuzizwa phela mina ngizengizizwa ukuthi ngithini. Uma unganako ukunaka. Kodwa kuzo mase ngikusho abanye bengila ngaphakathi. So uma ngabe ngisho into wrong ngabe umoya wayo, umoya lo esengimthelele wona. Uma ukuthi wrong ibandla lizokwenza. Ngakho ezimalusi kade ukuthi unamuphi umoya obuzowufaka ebantwini. Uzowufaka ebantwini. Hayi nginaka nenike ngoba usho ukuthi anginaka. Basho kanjalo. Mhlawumbe unake ebranchini yakho la ukhona. Bathi uJesu Kristu ophilayo. Kade engashiyo ukuthi ophilayo. Sebeze bakubamba ukuthi ngisho njalo. Bathi nabo ophilayo. Akukho wrong kuhle. Kodwa ngiyabuka ngiyakuthi bakuthathephi. Bese ngiyithulela kodwa usungenile lo moya. Ngisavunyelwe emsakazweni ingakavalwe ekhwezini. Base bandile abantu. Ababethi mabengena bethi uJesu Kristu inkosi. Niyabakhumbula? Babekuthathephi? Babona ukuthi kuze bawuvale lo moya bakhiphe mina ekhwezini. Angazi yona nama ngisalilaleli ukuthi basasho yini. Basasho? Nakho ngoba kuphumi kimi khona okwami kodwa umoya wami babe ngakuduma ukuthi ayibonge yini. Mawuthanda inkosi, mawuthanda inja. Lithule lonke ukuthi ayibonge. Siyaphumela nobala ngisithi uJesu Kristu inkosi ngoba lento uthi ayibongwe yini. Ungafaka noma yini okuthandayo ngani. So ke into esemqoka izinto esizenzayo njengabelusi azihambe nomoya ongcwele ukuze
ukuze lihambe ivangeli. Lihambe ivangeli. Lizohamba kanjani ivangeli ungenawo umoya kaNkulunkulu? Kaningi ngihlale ngisho ukuthi umuntu uma imile eshumayela, into ayishumayelayo ihamba nomoya aphila ngawo. Ngingashumayela izwi ngiliqeqe bubi. Uma ngiyisifebe ibandla lizofeba lishunyayezwa. Ngoba lento ekhulunywa iqinisa ihamba nomoya wokufeba. Uthola umfundisi ongelona igagu uma ishumayela abeka amagama amabili amathathu abize oThakol ukuthi vumo. Akuyena obeshumayela umoya kaNkulunkulu. Bese siyajajana ngevani yakwazi eliyancane iyashumayela sithi masenze izinto silande yona. Silande yona nje inayo yini umoya kaNkulunkulu. Noma sodwalisa amadimoni abantu. Ayihlabi ngokumisa. Sinezisho ezimnandi kabi ezulwini. Ayihlabi ngokumisa. Ihlaba ngokuthi iqhutshwa yini mayihlaba. So asizigade izinto ezifana nalezo njengabelusi. Ukuze izimvu zisilandele. Kuthiwa yalusana umhlambi kaNkulunkulu kungabi njengabazenza amakhosi phezu kwamabandla nabelona kodwa nibe izibonelo zomhlambi. Yiba isibonelo. Hamba phambi komhlaba. Awukwazi ukuba isibonelo ungahambi phambi kwebandla. Okwenziwayo makuqale wena. Khona amagama kuthiwa asho uMahatma Gandhi. Oyindi lithi be the change you want to see in the world. Wena yiba ushintsho ofuna ukulibona. Musulindela abantu ukuthi bashintshe, be the change ayiqale kuwe lento. uJesu Kristu inkosi kwaqala ekhaya lezwi ngimusho. Ugcwele ekhaya lezwi because I was the change that I wanted to see the group. Bangeke ungisize ngithi thanini uJesu Kristu inkosi mina ngibe ngisho. Namanje nje khona ngengibabamba. Mangabe ngeke ngasebenzise inani engajwayelekile. Hello, how? Bese ngithi na how? Mawungazi ukuthi babonse bande kanti awusho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Abike indiba nenkosi bese ngiyeke. Ngaya kunalutho choice yakho uzosho mawuthanda. Kodwa kona ngikubambile ukuthi kanti awusho usho ngoba ubona ukuthi mina. Be the change you want to see. Ngakho nasebandleni yiba ushintsho ofuna ukulibona. Qala wena. Ngisho kuthiwa kuyanikelwa ebandleni. Mhlambe seningibonile kaningi mina makubeka umnikelo la ngisuka umaqala ngiyonikela. Ngakwenza kwaba yinto leyo. Ukuthi umnikelo uzogcina ubuye kimi akusho lutho lokho. Ngi-example abantu abazi ukuthi kuyanikela. Usisanda uqala ngazivumela nganginikela ngo-50 rand. Omkhulu nginikela ngo-50 rand. Bese belandela bonke-ke ngo-10 rand, 5 rand. Uzimangale khona ngisho 10 cent. Baze baqala ukuphela senginikela ngobani? Ngo-200 rand. Ngayinqumela. Mina mangibonekela lapha ngonikela ngizongiphetha u-200 rand. Ngiyakutshela nje ukuthi wazi. Ngenzani mangenze njalo ngoba nubone umoya uzongena kuwe ukuthi nikela usibusiseke. Kodwa mina mangizorobha ngikhipha 10 rand ngumfundisi. Ngiyahluphekisa leli bandla ngoba lizunikela uNkulunkulu akazubusisa. Sibusise sitholakala ngokunikela sivalwe yimi ngumholi. Ufanele mina ngivule isibusiso nginikele. Niyakuzwa kodwa lokho. Enye imfihlo yokunikela iyangihlekisa ke kodwa nginethemba ukuthi ayizule imhazi. Uma usukela umuntu babukhoza anginayo imali yokunikela ngicela unginike imali yokunikela bese uyanginika. Kahle kahle ubani onikelile mina noma babukhoza? Ubabukhozi senikele kabili. Isibusiso siyakuyena sizi kimi. So who am I fooling? Mangitshele imali yokunikela. Ngikhothisa ba. Ngikhothisa mina.
ngoba ngeke ngibusise uNkulunkulu uyabona ake sithi nangu ubaba uPhoza unikela 100 rand kwaPhoza ungizamali angina akhe futhi 20 rand nayo seza ukuseva le khona hambe ngonikela ubaba uPhoza unikela 120 rand hayi mina ngazi nje unikele lutho so ngikhohlisa abaningi ngikhohlisa ibani ukuthi ngisubungile nangayojika ubani simkhothisayo uNkulunkulu akakhohliseki so isiqala isibusiso mosuyibuyise baba uPhoza umntakule bengenayo imali sengitholile lapha emotweni nangu 20 rand wakho hayi bese uyareserve isibusiso sika 20 rand siyabuya ke ngini ngoba sengimbuyiselile ubaba uPhoza nebona lona angidlulela yiba isibonelo phambi komhlaba wazi ukuthi ekubeni kwakho isibonelo kunomoya abawubambayo kuwe bese benza into ungazange usho ngoba sihamba ngomoya uthi uxolo uPaul 1 Corinthians chapter 11 verse 1 yibani ngabalingisi bami njengokuba nami ngilingisa uKristu. That is the challenge. Uma sinomali somkhulu ungasabi ukutshela izimvu ukuthi mazikulingise ngoba wena ulingisa uKristu. Ngathi phambi kwabazalwane lo ungabatshela bafowethu ngilingiseni mina ngilingisa uKristu. Azathi kwenye indawo uPaul kukancane bengithi ngihlulelwe yini akekho umuntu ongangihlulela uNkulunkulu kuphela ongangihlulela sekushulileke la isuke ngcwele lo muntu ngoba ngisho ekukhulumeni kwakhe noma yini yakhe ngeke umhlulele uhlulela uNkulunkulu kuphela njengabelusi ke that is where we belong. Akungabikho umzalwane okuhlulelayo eyashumayela bandayeni usibani bakhe kodwa akanamali wena meseshoda azotshela imali yakhe ayitshele imali kumzalwane ayitshele wanje imali kumzalwane uyambulala ngoba noma ngabe ungakhulekela abantu ukuthi ababusisa kusho yena kuqala ekulandeni akabusiseki ukuzala kimi bazofuna imali. Hey, safuna awukwazi ukufuna imali kumzalwane noma imali oyifuna kumhedeni nakhona ngazi uyifunela ngoba uzokhuluma nje yabefundisi bayahlupha batsheleka la kimi imali funda ukubhuqa nje ucela into kuNkulunkulu kuzokusiza lokho. Funa imali kumzalwane uNkulunkulu sekutshele ngathi yasho sokugcona 50 rand kamzalwane uzosha nawe Esikhohlwe ngesikwane nemali kwazalwane. Yibani ngabalingisi bami ngoba mina ngilingisa uKristu usho njalo uPaul. Siyakwazi ukuthi ukusho lokho la. Abantu mabakwazi ukuthi ulingisa uKristu. Bazi nje abantu. Uyakholwa umuntu noma akakholwa ulingisa uKristu wenza izwi. Uma ungalenzi izwi abantu ngeke bakulandele ngoba bayalazi izwi lamelusi wabo. Bangeke bakulandele bayalazi izwi lamelusi bayalazi iBhayibheli futhi bayalifunda so ukwazi ukwagebeka yebo bangeke bonke babe nelevel of understanding iBhayibheli efanayo kodwa bayakwazi ukuthi kuseBhayibhelini lokho kwedlo sibani banokuli abesethola uzomtshela iBhayibheli ithi akukho eBhayibhelini angiyamsola umfundisi wami ngiyambona impela ayena yenzayo le. So ungacabanga ukuthi abantu iBhayibheli abalazi. Athi uJesu John 10:5 yekho umfokazi azisoze zamlandela kodwa ziyakumbalekela ngokuba zingalazi izwi lomfokazi. Benzisa laba bantu ibandla izinto zona abangakwazi ukuzenza. Ngengathina lelozi uMathewu 23:4 babopha imithwalo enzima bayibeke emahlombe abantu kepha bona bavuma ukuyifula ngomunwe wabo. Yiba isibonelo emhlandleni kaNkulunkulu oyibandla azizuzele lona ngegazi lakhe. Abantu mabakwazi ungabi isidididi somholi. Khona abaholi abayizidididi. Ngoba ufuna imali uyabizwa nayo kwembulitsho. Kwembulitsho kukhonza amadlozi
ethe level yokukholwa. Ngoba kushumayele lapho baqede bakhulume ngaye lo muntu baze bakhala abanye baze bamcela uphela ke usigade naku sewuthi wena isisekelo salonto wena mfundisi obiziwe wayewo-8. Ngingazi ukuthi lize lokwambulwa nje belimbozelwana ngempela ngoba laba abantu balifaka amaqede balishiye bahamba fike wenolubona fike umfundisi uzolembula ngifuna into embozwe ngamabhomu ngoba ufuna imali benzisa-ke ibandla izinto bona abangakwazi ukuzenza bobopha imithwalo enzima bayibeke emahlombe abantu kepha bona bavuma ukuyifula nangomunwe. 1 Corinthians chapter 4, 1-4 lithi-ke umuntu makasazi ukuthi sizikhonzi zikaKristu nabaphathi bezimfihlakalo zikaNkulunkulu. Nansi inkinga esishayeka kuyo njengabaholi. Kusounda kabi, asikhonzi uNkulunkulu, sikhonza uKristu. Kodwa siphethe imfihlakalo zikaNkulunkulu. Ngoba ngeke ukusiza ukukhonza uNkulunkulu umyeke uKristu ngoba uKristu uyindlela neqiniso elibusa uNkulunkulu. So lithi lelizwi umuntu makasazi ukuthi sizikhonzi zikaKristu nabaphathi bezimfihlakalo zikaNkulunkulu. uJesu mayekhuluma ngomoya ongcwele lapha yakuzenzo zokuqala chapter 8 uthi hlalani emzini nizokwamukeliswa amandla nomoya ongcwele esefikile phezulu nizoba ngofakazi bami. So thina sifakazela uJesu asifakazela uNkulunkulu. Nomoya ongcwele uthi uJesu ufakaza ngami. Umoya ongcwele ufakaza ngoNkulunkulu. So uma ke kunabantu abathi we are Jehovah Witnesses baphikisizwe ngoba ngisho umoya ongcwele ufakaza ngoJesu. Uthi ngilifune lelizwi. Niyalazi kodwa? Niyalazi? Ngisho umoya ongcwele ufakaza ngoJesu. John chapter 15 verse 26 and verse 27. Sizigadi zilesikhulumayo aziphikisani nezwi. John chapter 15 verse 26. Kono uthanda ukufunda lapho kwaDumisa. Uvulile imali. Esefikile umduduzi engiya kumthumela kini evela kuBaba umoya weqiniso ophuma kuBaba uyena uyakufakaza ngami. Mana uyofakaza ngubani? Umoya ongcwele. Akafakazi ngoNkulunkulu. Ufakaza ngoJesu. Bese kuthiwa verse 27. Nani niyafakaza ngokuba nibeni nami kwasekuqaleni. Kodwa umoya ongcwele uzoqala bese nathi siyafakaza. Izenzo chapter 1 verse 8. Izenzo chapter 1 verse 8. Kodwa nizokwamukeliswa amandla umoya ongcwele esefikile phezu kwenu. Nibe ngofakazi bami eJerusalema. Ufakazi bakabani? Ngoba sesinani nomoya ongcwele ofakaza ngobani? So umuntu omelene noJesu Kristu inkosi ngiyaliphinda kanayo umoya ongcwele. Ayibhalithi. Qhubeka ngesizwe. Nibe ngofakazi bami. Nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamaria kuze kube sekugcineni komhlaba. Isho ukuthini ke lento? Leli verse linjumayele enkulu. Nibe ngofakazi bami eJerusalema. Abafundi babehlala eJerusalema. Kusho ukuthi mawaziwe ekhaya la uhlala khona ukuthi usindisile. Bayakwazi abafowethu nodadewethu
abazali bakho nengane zakho? Kwenziwa yini sizoipitala kwakho? Kwenziwa yini zolala namantombazane, zolala nabafana zikwazi? Nibe ngofakazi bami firstly eJerusalem la nihlala khona. Number 2 uphi? eJudiya. iJudiya abakhelene neJerusalem. Omakhelwane mabangazi ukuthi mina ngifakaza ngoJesu. Bayakwazi nomakhelwane babo. Bayazi ukuthi ufakaza ngoJesu. Bese kuthiwani neSamaria lonke. iSamaria ile ndawo eqhelile njengokuthini sihlale KZN. iKZN if ever kunomuntu ohlangana nawe makabe nokwazi ukuthi wena ufakaza ngoJesu. Bese kuthini ekudineni kuze kube sekudineni komhlaba. If ever ngi-encountana nomuntu wase-UK ayikho into engizoyikhuluma ngaphandle kokufakaza noJesu. Mabasazi abantu sukela eJerusalema, eJudiya, eSamaria lonke kuze kube sekupheleni komhlaba ukuthi wena uyisikhonzi senkosi uJesu nomphathi wemfihlakalo kaNkulunkulu. Verse 2 baseKorinte bokuqala siqhubeka nabo verse 4. Futhi-ke kufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe ekholekile. Uthembekile yini njengomphathi? Thembekile emalini kaNkulunkulu? Uma uyiqoqa imali kaNkulunkulu kufanele uyihambise la uyihambisa khona. Akwenzeki uyincozule uthi ngizobuye ngiyikhokhe. Ake ikhokha uyebe ngokugcina uyikhokhile. Kodwa kuyicala lokho ngoba uthinta umnikelo. Abazalwane sebewuqoqile kufanele uhambe uye la uyakhona ungawuthinti. Yikho ungeze uphumelele uyibangela iqalekiso. Ukudla umnikelo bese uthi ngizowukhokha. Udina ukhokhile futhi usazikhohlisa uthi awuyebanga imali uyebile. Ngoba le mali oyilethayo akuyona leyanikelwayo. Ukuthi iyafana ngegama. Athi kaMakhosi into efanayo asiyo. Hayi into efanayo asiyo. Mawulahlekelwe inkomo nje wadidela wathina amaZulu asikwazi ukukhuluma. Hey yabona le nkomo le ifana impela leya kodwa ukuthi iyona. Bese ethi unyanisile mfondeni into efanayo asiyo. Ake usekuqedile. Ziyaxoka babumakhulu kunjalo. Babumakhulu wale phesha kwencini. So-ke ngikho ngibuza kena ukuthi ndiyaxoka na. Into efanayo asiyo. So-ke uma uthatha imali kaNkulunkulu bese uyayikhokha kodwa kuseyona iqiniso lithi uyintshontshile. Yikho-ke singalungelwa izinto nje ngoba sinesandla emalini kaNkulunkulu. Kuthi kuverse 3 kepha kimina kuyinto encane impela ukuba ngahlulelwe yinina. Nanti le verse bese ngikho ukuthi ngiyalona noma ngokwahlulela kwabantu yebo nami ngizahluleli ngokuba ngiziyeze ngalutho ngokwami nokho angilungisisiwe ngalokho. Awulungisisiwe ngokuthi angeke uzokwahlulela. Kodwa uthi ngiyawutuba umzimba wami 1 Corinthians chapter 9 verse 27. Ngiwenza isigqilo ukuba mina engishumayeza abanye ngingaliwa mina uqobo. Ngoba akekho umuntu osho ukuthi uzongena ezulwini. Sengiyaphetha. Jakobe 3 verse 1. Ningabi ngabafundisi abaningi bazalwane bami nazi ukuthisa ukwamukelisa ukwahlulelwa okukhulu. Bayakuthanda abantu babefundisi. Kanti umfundisi uthola ukwahlulela okukhulu. Angazi understand that. Nizovuma. You understand? Umbulali. Mhlawumbe ubulale kanye. Waphuza utshwala, wabhema, wantshontsha wenza konke lokho. Kuyovele ndakhombe ngesona sodwa sokubulala, hambe esikogweme ngobulele. Umzalwane uzocutshungulwa ngoba akabulele, akaphingile, akebile. Uyakhumbula usibanibani ethi kuwe wathi uthela wena. Uyakhumbula uphendula kanje walimali usibanibani. Uyakhumbula phela unazo wena lezona ezinkulu eziqhamile.
Uzofundiswa lezi zinto ezincane kuyithatha kancane. Ngiyakhumbula ufika lapha kwi-parking efika umbane edayisela ama-wiper, yebo ngiyakhumbula ewantshontshile nje. Angibuka bayamangala. Lithi izwi singabi ngabefundisi noma ngabefundisi whatever le ofisi kubeka ngayo abaningi ngoba siyongena ekwahlulelweni okukhulu. So ngiyazi bayathanda abantu kume-pulpit kanti ngihamba ne-responsibility and accountability. Ngakho-ke sinomalusi omkhulu obize abelusi ngokudinwa inkosi kusasa. Sizothi uqhuba kancane la bese singena kule mqhele engithembise wona. Ningaki imqhele eseBhayibhelini na. Niyayazi ukhona seke wahamba oyibheka. Angishilo izolo ngathi kunemqhele eseBhayibhelini. Ngathi lokhulunywa ngawo manje wenkazimulo ingoba uzobe weluse kahle. Kunemqhele ewuthe eBhayibhelini. Mningi impela nje kakhulu. 10. So kusasa ngidinga inkosi uzozwa-ke ngalawo ma-grounds. Usubona wena usebenzela miphi. Kodwa imqhele iwu-10. Kukhona esothi masihlangana nabo engikholwa ukuthi abanjengoPaul noPetru kuzobe kuyihlekehleke zemqhele emakhanda abo. Wena usebenzela muphi umqhele ongenani owodwa nje. Ngokuhlulwa yilo okwelusa. Wenkazimulo usebenzela mufike wena wazi. Asikuqe sikhuleke. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga Nkosi ngakho konke sesikuzwile ukuthi njengabelusi abancane nababizwe umelusi omkhulu yini elindelekile kuthina. Siyazi Nkosi ukuthi ziningi izinto ngeke siqede. Asikakafiki ngisho kuhafu wezinto okukhulunywa ngazo kubo 23 noJohn chapter 10 ngenxa yesikhathi nenkonzo seziphele. Kodwa siyabonga lokho esesikuzwile Nkosi sisize sikwazi ukuhamba sikwenze. Sazi ukuthi sibhekene nomsebenzi omkhulu owawenziwa uwena njengomelusi omuhle, owenziwa uNkulunkulu Baba njengomelusi omuhle kumahubo 23. Namhlanje ithini osibizile ukuthi selusa kanjani na? Sisizeke uNkulunkulu wethu sibe ngabelusi abafanelekile, abelusi abathembekile ngoba babuthiwe ukuba bakholeke phambi kobuso bakho. Usisake Nkosi kube yilona loyo okhona ufikile. Ngiyakhuleka futhi Nkosi ukuba lapho bezolala khona nalapho belale khona balale ngokuthula kube mnandi ngifafaza igazi lakho Nkosi phezu kwendawo balala kuzona. Qalekisa imimoya amadimoni amandla obumnyama wanasabela. Ngiyazi ukuthi khona bazophindela emuva namhlanje. Bagcine balondoloze endleleni. Ngiyakhuleka Nkosi ngegama elinamandla leNkosi uJesu bembathisa inkazimulo yakho. Ngoba balinde yona imqhele wenkazimulo ukuba amadimoni amadevil worshippers angabayithinti imoto zabo. Babiyele Nkosi bagcine bafike bephephile emakhaya. Sinikeza udumo ngakho konke wena uNkulunkulu wokuthula. Umusa weNkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba nobudlelwano bukaMoya oNgcwele makube phezu kwalowo naloyo iNkosi uJesu zibuye ukulanda ibandla layo uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga-ke